Excuse me. Niyaphila? Sure, sifuna insizwa la. Ula ngaphakathi. Oh, okay. Sheshe. Kancane, excuse me bafo. Konakele sidlala la. Liphi i-office? Sitshengisani phela i-office, nasisishona le nale. Yasho mpela. Yasho nkaba. Nangu bekezela. Ulo? Yebo uyi. Kunjani mfethu? Uyayazi intokazi? Yebo ngiyaya. Uyayazi intokazi? Ngiyamazi. Sis, uye la. Ngifuna ukuconfirm ukuthi uye lo. Ngoba uyabona manje kunesiphithiphithi. Lo kade hlephula imali yami. O 500 njalo mina ngihola 1.2 la ekhaya. Okay. Hleze ethi nje angimnikeze Singakhuluma. 500 and siba u7 sabasebenzi. Wena ubhizi uthi asikunikeze 500. Simila vele already. Njalo bhuti sikhatheni. Umsebenzi lo lando ngiphatha nabantu. Hayi. Khuluma kasenze nje sinike ispace sokukhuluma phansi. Ngeke. Sicela sheshisele baba. Sheshe. Sicela ngisheshisele. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshila majongozi into abayikhonja abagangile. Into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxega bathi somatekisi onenkani. Bafowethu into yokuqala nje ngicela ukwenza ngicela ukubonga kakhulu kuma subscribers abasubscribeile nalabo abaviewile. Siyacela bafowethu siyanxusa ukuthi ni subscribe bafowethu kulaba ababuka ama video because asikwazi bafowethu ungalenzi iqiniso nani sicela nisenzele iqiniso ivideo ibuka abantu aba over 100,000 but uthola ama viewers ama subscribers mancane kakhulu siyacela ni subscribe namhlanje njengoba wazi ukuthi sibhalelwa izinkumbi zabantu namhlanje ngiyacela ukuthi ungilandele siyozwa ukuthi udaba esibhalwe ngalo lumayelana nani and then subscribe ngiyabonga. Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi utshitshila majongosi into abayikhonjwa zikhonjwa abagangile bathi usikhinde esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxega bathi usomatekisi onemali onenkani. Dadewethu Njani bhuti? angikunike ithuba ubingelele. Sanibonani babukeli. Igama lami nguAnele Isibongo Ngwahlobo. Ngithema ngibona lolu hlelo uMzansi Reality Stories ngalithanda ngoba nami nginenkinga ebengicela bangisize ngayo kuyona. La nginobhuti ongifake emsebenzini ohlala ngasekhaya wangifaka. Uthe maye ngifaka emsebenzini wathi kunemali engizomela mina ngimkhokhele yona. Lokho ngimhlephulela yona kancane engango 500. Yikho yebo elokho engikwazi. Yikho ke ngithema ngilibona lolu hlelo lwenu ngacela ukuthi hayi anginibhalele nikwazi ukungisiza ngoba hayi nami sengikhathele sengifuna ayiyeke lento le ayilokho eyenza kimi. Kanti wena nihola malini? Amsosolo ukubuza lo mbuzo. Nihola malini emsebenzini? Ma uthona le mali uyikhatha kanjani? Ngizama ukuthola uyikhatha Mina ngihola u1 kwenyanga. Ngesonto sihola 1.2 ngesonto mase yena allocate asemhlephulele kancane. Kumalini? 500 u1.2 ngesonto. 1.2. 1.2 Hey madoda. 1.2 yebo. Usagwazela umsebenzi nesikhathi singana nisebenza? Senginonyaka ngisebenza khona. Asifuni thina masisuka lana kube engazi usihlambe siyolisa umfethu kanti kukhona okunye ongale behind anikaze nibe hlambe abantu enithandanayo before hlambe sesongena indaba because asiyilungisi inkinga thina zokuthi wathandana naye wakufaka emsebenzini kanjena asifuni lonto silungisi lokho indaba zama relationship lana ukuthi mina naye ngilala naye ngivuka naye asikusebenzi lokho la into esisebenza ngayo silungisa okumele kulunge kumele kubuyele ngakuwe kuphela lokho kusho ukuthi uhola 1.5 ne Yebo. 1.2 lo bhuti uthatha malini? Thatha 500. 500 ngesonto. Ngesonto. Futhi lo bhuti imali ayithola kuwe Iningi. is 2000 ngenyanga. Yebo. Lento yenza kuwena kuphela. Angedwa sibaningi. Yikho sengibhalele kule show le ngoba ngiyabona ukuthi hayi sengikhathele ngidinga ukuthi abantu abazongisiza baye kuyena abone ukuthi kwenzakalani ngaye. Abaphathi bomsebenzi bayalazi lolu daba ukuthi khona ubushoshosho obenzakalayo ngale ngemumva. Abalazi sekuyisikhathi manje sokuthi bazi ngoba sengikhathele nginanezingane nosana oluncane. Nangememeza Nginosana oluncane.
and ibhodlela ithini lilodwa liyabiza liyabiza and kuhlukene ngeyinhlobo kodwa liyabiza. Mina ngithenga leli lenyanga elibiza kakhulu. Siswami ngiyazulana nawe njengamanje ufuna thina senze njani njengamanje ngoba ngisho lezi zinto zama relationship asingeni Hayi vele mina naye niqhelelene akukho kwakanihlanganisa akukho hlamba kafisa ukukwenza kuwe wake ngoba ethi mafuna iphele lento kumele siye ngasese kancane mina naye. Yo amadoda kanjani bafethu usisi uselibekile udaba lakhe ngicabanga ukuthi ufanele ngimlekelele ngiyayithanda ke lento oyenzayo uxwayisa nabanye abantu ukuthi emsebenzini yes siyakwazi South Africa ukuthi imisebenzi eminingi kuyagwazwa ngeke sikufihle lokho siyindle eminyama siyazi ukuthi imisebenzi eminingi iyagwazelwa kodwa seku over kwasisi mayithi usenesikhathi eside mawulinganisa mhlawumbe unyaka mngaki 2 and a half hayi 1 zothi 1 no half 1 no half okay Isiminingi leminyaka lo usise khokha le mali emnika le mali njalo emayihola uyayifuna uyayicollecta ngendlela ayicollecta ngayo. So thina ke njengokuthi ke njengesilungisa isizwe ngicabanga ukuthi kuzofanele ukuthi siwathatha amabombo siwabhekise kuye ukuze sikwazi ukuqondana naye lomlisa. Makuthi unabaphathi bakhe sofike sihliphizise lapho ngoba usemoshile vele baningi abantu asazobalimaza kunzima ukusebenza kudliwa ithukuthuku zakho usebenzela emumva usebenzela into ongayiboni. Siswami ngiyakuthembisa cela ubuke mina ungithembe ngizakunceda ngizokusiza uyangizwa ngithembe ngizothinta nje amagadami mase siyakwazi ukunyakaza sibheke kuyona kule ndoda le emsebenzini wayo. Ngiyabonga mbukeli wami ngithi nje sisume njengamanje siyayibona lensizwa le sike silizwe udaba layo ukuthi iyenzelani lento. Ngicela sihambe songena emotweni. Samba. Sis uready? Ngiready. Samba. Right. Ikhona la? Sanibonani. Excuse me. Ngiyaphila. Sure, sifuna insizwa la. Mbekazeni. Ula ngaphakathi. Okay. Sheshe. Kancane excuse me bafo. Konakele sidlala la. Lipi office? Sitshengisani phela ioffice nasisishona lena le. Yasho mpela. Yasho nkapa. Nangu Mbekazeni. Ulo? Yebo uyi. Kunjani mfethu? Uyayazi intokazi? Yebo ngiyayazi. Uyayazi intokazi? Ngiyamazi. Sis, uye la. Ngifuna ukuconfirm ukuthi uye lo. Ngoba uyabona manje kunesiphithiphithi. Lo kade hlephula imali yami o 500 njalo mina ngihola 1.2 la ekhaya. Okay. Hleze ethi nje angimnikeze 500 and siba u7 sabasebenzi. Wena ubhizi uthi asikunikeze 500. Simila vele already. Njalo bhuti isikhatheni. Umsebenzi lo lando ngiphatha nabantu. Hayi. Khuluma kasenze nje sinike ispace sokukhuluma phansi. Ngeke. Sicela sheshisele baba. Sheshe. Sicela ngisheshisele. Singenaphi la? Hola. Asoshaya isithilo lo bani? Sohlala lapha. Oh, singena la. Oh. Uyazi ngihlala la vele? Yebo. Sinike indawo ukuhlala. Okay. Anikhulume nabaphathi bakhe bafethu namba besondela. Bachazele namba ngibona baba understand. Sengisho abaphathi bakho mahumethi laba. Wasubaleka manje. Bafethu masithi asidlali sisuke singadlali uyabona njengamanje silandela abaphathi bamfowethu uKhumalo olayiduze kwami akusekuhle kahle la emsebenzini ngenxa ukuthi sasifike ngalendlela esifike ngayo kade sizama ukumthola elokho esibalekele kwasiphoqa ukuthi ke singene emsebenzini ke dadewethu uthe uyena ubhudi lo emahlopha ngithi Yebo. mfowethu Khumalo uthe uyamazi usisi Yebo ngiyamazi. usebenza naye la ekhaya Yebo sebenza la ekhaya. okay mfowethu udaba lakho luthanda ukuba bucayi njengamanje ngiyabona ukuthi napha uyababona kade ngicela umela esangweni manje uyababona ukuthi napha abaphathi bakho balana nawe ngiyabona ukuthi usuyadadazela ehlisa umoya ke bafo ehlisa umoya thina sizosiza wena ukuthi ukwazi ukusiza abantu
umfoka Khumalo uthe igama ubani nalingilibala Bekezela. bekezela Yeah. bekezela ke mntaka baba ke ngoba manje kufanele kubekezele njengoba silana sifuna ukulungisa isimo silungisa isizwe silungisa i-country ukuthi ningadlali ngabantu usisi la uyakhala udaba lakhe luthi wena navumelana naye ukuthi angifuni ukuchaza mina ngicela ukuchaza wena dadewethu ukuthi wathi njengoba uchaza ngathi ngichazele wangizamela umsebenzi wangifaka la ekhaya ngikhola 1.2 njalo uhlezi ethi ngimhlephulelo 500 njalo waqala kancane mase ngizwe angingedwa sibaningi siba u7 ubhizi uthi wena ngihlephulelo 500 njalo loba 500 niyabafuna njalo and wangicela kubhuti ukuthi sengasese mfethu silungisa isizwe angidlali mangithi ngisungadlali siyalungisa la sizelana njengamanje athi sizama ukuthola ezingcingweni ukuthi mhlambe sizama ukufika la singakwazi ukuthola khona sikhulume nawe private njengamanje sigcina sesilana ngenxa ukuthi uyasidakhela mfethu uyalazi lolu double show dadewethu Ya noma ngalwazi lo kodwa ngiyalwazi lwemali ngiyalwazi lo laselutho lokugcina lo ukuthi ngake ngamcela ukuthi khona sikwenza eceleni. Musana ukudlela ngabantu. Okay, mfethu sifuna ukulungisa la. Uyalazi leli lemali ukuthi wena kunemali oyithathayo kulo 1200 enavumelana ngayo ukuthi mayigwaza ukungena le emsebenzini uzothatha u500 uzokwaza. Yebo ngathi sifika esafuna umsebenzi ngamchazela ukuthi la kungenwa kanje vele. Kungenwa kanjani chaza phela ukuthi kumele kube khona imali ayikhiphayo uzakwazi ukungena. So nale mali futhi ayenzi kumina ngedwa nakhona nami ngizosazodlulisela sihliphelana abanye abafowethu sibambisene nabo siyosini. Khona abanye abantu nayo kule shele ka 1500 abaphatha bazi. Yeah, bengakho ngithi asoyikhulumela ngala eceleni lento ukuze abaphathi bengene. Kahle kahle wentelela abaphathi. Okay, ma. Funa silungise lento. Yabona manje Kata. Ngibona abaphathi babafo. Just a few moments guys. It's gonna come back just now. Mfethu ngiyacela lana ngoba ngithi silungisa isizwe ngisilungisa isizwe kwangempela sidlala. Usisi uyakhala uthi akayedwa ne more than 7 le mali uyayikhatha uyakunika wena usuveza ke iqiniso ukuthi njengamanje uyayikhatha le mali uyikhatha nosibani bani. Yebo kusikhatha nabanye abafethu esibambisene nabo la ngaphakathi kodwa ke abaphathi abazi okwethu kodwa nakhona usisi kuyimali le ezeyikhokha isigaba esithize kugcina sekufike la ekutheni useyaba khona kodwa kwento mhlawumbe uthatha lapho inyanga mhlawumbe ezo8 kuyonyakeni kanje usisi uthe kumina seniqeda unyaka ula yebo but ukhokha lo 500 njalo ngesonto thina la njalo ufuna 500 lo simazi ukubenzana kahle le mali mhlawumbe ibe lapha makuthiwa bangithatha semthatha bengathi mhlawumbe akakhipha noma u5000 yabo kube kahle so ngokubona imali abayiholayo ngathi nayo kwayona le mali siyolayo incane ngesonto bahola 1.2 incane le mali udlulile u500 udlulile u500 kulo 5000 if wena uthi wena ufaka umuntu ngo5000 emsebenzini uthi yena waqala ngonyaka odlula ungena but wena ukhokha labo 500 zonke insuku wonke amasonto cha bengimbalela mina ngizombalela u10 months ozodlalisa u500 dlalisa u5000 lo 5000 esoshena lapha bese bese igcina bo ndlala isitokofela ngeimali zalaba zabasebenzi ndlala itokofela la kona noma ngekho right kodwa kuyindlela ukubafaka emsebenzini khona nawe uyabona manje siqhatha lezi zintshabu zamasulumane manje sigcwele lana ziyakubuka usuhlazekile kanti sizama ukufanele udrop ifone uthi uyitshela ukuthi ngiyadlala mangithi angidlali ngisho ngingadlala kodwa sisironke ke sisironke ngoba phela manje sasivumelene ukuthi le mali sasivumelene ukuthi imali vele uzoyikhipha imali kodwa ekugcineni buka manje usebenza kanjani sikhathelo uyabona siyangiqasha iyaphi le mali wena ndlela istokufela ngemali yethu angijali istokfela hayi kade usho manje kodwa ngithi wavuma ukuthi uzoyikhipha imali yebo ngavuma kodwa manje pho masewenza kanje asilungise lento ukuze nombukeli ecaciseleke ekhaya khathi nivumelana ukuthi le mali nizonikana yona wena wawufisa ekunike izinyanga ezingaki noma kwakube wawufuna ekugwazele kangaka ngashonga inyanga kahle estimate yami kwaku5000 ngazomkhokhela 5000 ehola malini yena 1.2 ezokuthatha 500 futhi lo muntu ngenyanga uhola malini usisi phela mawubala labo 1200 uhola malini uhola 4800 4.8 futhi uzokunika le mali engaphansi kwale mali eholayo sizothatha ngenyanga futhi ngithatha 2000
ikaloliwe la ikaClove ikaHulet la Sembazweni. sembazweni. Yebo siyavuma eSouth Africa bafethu ukuthi kuyagwazwa uma ungena emsebenzini. Siyazazi kanje. siyindle eminyama ukuthi Hayi endaweni kanje. eziningi baningi abafethu abangene ngokugwaza bangena ngeindlela ezingale nje ubudadewethu ade chaza ukuthi wacishe wangena nangesinene. Yebo. Konke lokho izinto esizazi ukuthi abafowethu abaningi bafaka abantu besifazane emsebenzini ngoba bebachaphaza ngoba befuna ukufeza inhloso zabo. Ubafu udlala isitokofela, udlala isitokofela ngeimali zabasebenzi. At the same time wena abaza abaphathi. uthi wena kuzivaleke lento ufuna ukucambalala yena. Amanga la Hayi no ngalapho cha abantu Hayi udlala futhi ngami, no. angasho Washo. uma nofakazi ngasengaveza ufazi wenobani ngoba nala enkantini akuhlala abantu ababili sibaningi staff sethu staff lana futhi ke nje mina njengomanager waba ngihlani nabo khathi esiningi mina ngihlala ngale ibona basuke bedlala nje staff manje ngangithola lapha ithuba lakhe ngoba nokwemathi akhuluma efika ngizomqasha savumelana efika ngizomqasha kokuqala so nje lokho asekusho manje ngafuna ukulala naye angikwazi nokuthi asikhuluma maphi lokho mhlawumbe ngamfonela ngafuna ifoni manje mithi sasizi ngangikusho la angihlani nabo la mina ngihle nabo la usisi uphakeme wena uyimanager hayi ngoba ngiyimanager kodwa nje angihlani nabo la uyazi ngoba unqena ukuthi ngizoqonda namehlo ukukhumbula ukuthi udla imali zabo. hayi impela ukuthi ngisebenze nabo phela bengisho nabo Yabona mfethu thina sithi masithi siqinisizwe silungisa icountry sisuke singahleki sisuke singathi nsi. Yabona mfethu njengamanje sifuna ukulungiswa udadewethu akekho happy ushilo wathi uncamela ukuphelela umsebenzi kunokuthi echaphazeke kanje. Akekho umuntu ongaphila ngo700 wakhuze ngiyakubona musukuthuswa abaphathi bakho uyifake wena kule nkinga njengoba bayaluza la. Bafuna ukubona Angifune umuntu ozosondela la. Ungizwa kahle? ngiyakuzwa ukuthi udadewethu usiyangichaza Guys, you are in a meeting guys. We meeting. Please. Ngithini kuba nizombona manje sebhizi naye. Sabhizi kancane. Ungizwa kahle? hayi ngiyakuzwa Mfethu njengamanje sifuna ukuyivala lento lo isida kuphela umsebenzi kuye noma kuyena. Yena usevumile ukuthi noma umsebenzi ungamphelela. Njengamanje ichoice yokuthi wena umsebenzi wenze njani uzothini kubaphathi bakho manje. cha mina engakuthi mina usisi ngcono ngoba usekhuluma kanje cha ungcono singastopha lento engaphinda ikhokhekele mali Kubani stopha kuyena noma nabo ngoba ngimuze ethi bawu7 abaziba abanye bayasaba ukuvela. cha ngoba vele singivele kanjena phela vele kuyicala ngizostopha nje kubona bonke onokwenza mhlawumbe singaba nohlelo mhlawumbe ukuthi ngiyibuyisa kanjani ke kubona imali yabo ngisengiyithathile sengezama kanjalo bafethu singazi ngiqhatheke nomsebenzi Usisi wami uthe unezingane. Ubaba wengane wabaleka. Uyondla lengane, uyondla. Ithini lengane limali sisi? Libiza kahle. Cha lisho phela. 200 ithini. Uyayishintsha inkulumo. Uthenga mina ithini lo 400 angilazi mina kusho wena. Oh Bhuti. Hlukene inhlobo zamathini. Yilele elincane naleli likhulu mina ngitshela ukuthenga leli likhulu. Oh lesonto ukuthi uthe. Lesonto. Liyayiqeda nenyanga. Okay. Mfowethu njengamanje sithi ukuphelela umsebenzi ngoba udadewethu uyaqhubeka uyasebenza ngoba la sifuna ubulungiswa. Nabaphathi bakho laba ngisazokwetiza nabo ngibatshela ushidi wonke owenza la emsebenzini ngokuchaphaza abasebenzi. Ngifuna ukubatshela mangiphuma la ngoba wena udlala ngabantu. Ufuna ukubacambalala, udla imali zabo bayahola wena ufuna ukubangena ngenjini wena. hayi no but uthi uzoqhubeka bazoqhubeka bonke bazoqhubeka nokusebenza ngoba ngisho ukuthi ongcono nemali yabo ngabothi ngibenza kanjani mhlawumbe ngenyanga ubuyise le mali yabo phela Nebonus sayicela. ngiyacela bafethu nibambe kahle lento uzoyithola imali yakho sisi yonke le mali asayikhipha uzoyithola kodwa kona usiyangiqala because asivumelene Nanivumelene ngamalini. Ngifuna ukuthola nanivumelene ngami mina. Yabo lo 5000 mina angiboni ukuthi ukhona umuntu ongahola imali encane uphinde futhi uthi wena ufuna ukumcharge imali engaphezulu kwale mali ayiholayo uthi wena ufuna unyaka wonke aka register kwe manje kade usuqalaza lapho ubhebhe nyinye bentshebe khohla ngikhuluma nami baba uyangizwa ngikhuluma nami khohla lezi zintshabe lezo lokho lokuyibuka la lezi zintshabe sazobhekana nazo futhi uyangizwa ngifuna iattention ibheke kimi uyangizwa ukhuluma nami manje uyangithola ya khuluma ukuthi bengafuni kube khona bakuzwayo hayi cha usisi njengoba ngisho nje usisi hayi into zakho uzoyithola zonke umsebenzi futhi ngeke ngigxoshise emsebenzini wena are you sure wena sazoba khona la mase bafethu ngangiqhathi nabaphathi ngithi ngaba already namba ngikhuluma ngabantu namba bakhona nje namba bamember wegadi eish bafethu angazi sengabe inkinga ke kodwa ngizocela nyani ngenzeke bafethu abantu okay sengifuna ukuvala ishow bafu yabona South Africa Mzansi
mangithi ngilungisa isizwe ngisuke ngingadlali. Sometimes intukuthelo yabantu abasuke bengibhalele nakumina izingihlabe ingithinte bafethu musani ukwenza izinto ezirong. Siyazi ukuthi baningi abantu abathola imisebenzi ngokuthi mhlambe bedlule emagumbini enu noma nibabhukhela amahotela ngigcine nibacambala, especially abantu besifazane bafethu. Sibabona abantu sebebona umuntu une-enge emsebenzini, is because uyazi ukuthi umsebenzi wawuthola ngokuthi mhlambe waqale wamfaka emashidini. Bafethu ngikhuluma nani bantu besilisa, nani majida bafethu, musani ukuyenza lento. Dadewethu ngiyakubonga ubamela abantu besifazane liphakamisile iflag labantu besifazane ukuthi ubafuke kafike endlini. Yes, yabona khona into engithandile ngaye. Uyawuthanda umsebenzi obumnike wona, but uphinde wakucabangele yena. If kwako omunye umuntu wayovuka ekseni ihambe yokuboba, usuyavuma manje ukuthi waya endlini yakhe? Hayi endlini angiyanga endlini, hayi ngeke kwemali ngikuhlabe ngakhuluma ngakho endlini angazi ngeke. Sisamsukela, ngiyacela nawe ukhuluma into eqondile. Awumsukeli. Okay. Ngifuna ukuvala ishow manje. Bafethu musani uxhaphaza abantu. Musani ukudlala ngabantu. Mangithi ngilungisa isizwe ngilungisa isizwe angezwe. Ngisuke ngingadlali. Kusuka namhlanje angazi njengamanje njoba bemile labo mahumethi no Zahara labo bandabo uMahara njoba bemile angazi ukuthi bazokuthatha bekisephi noma kwi boardroom noma ni, but namhlanje makuthiwa amahlathi ayoze vele sekuveliwe namhlanje ukuthi khona ubulungiswa ongakwenzile ongakwenzi kahle. Thina besingaqondile ukwenza kanje. Ngithe ngikhuluma nawe efonini wadrop ifoni, ngakhuluma nawe efonini ngithi sifuna ukukhuluma wenza wagcina ukuthi sisiphoqa usize la. Njengamanje ayisekho imali ozophindwa inikele ozophindwa uthathe kulo sisi. Nabanye akusekho imali osazophinde uyicollecte laba bantu. Bafo if unenkinga nami call me. Fonele mina ngezwe. Fonele mina usomatekisi mfethu. Mangithi ngusomatekisi onenkani ngisuke ngingadlali mfethu ngithola. Usikhinde sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala kasigqoka. Ungalingeke sigqoko ngoba songipintsha mfethu ngoba sesiphuthume kangaka singena lana kuyaphithizela kuphuma zonke lezi intshebe lezi. Ngisuke ngingadlali mina mfethu njengoba sekubizwa nami ama security. Mina I have my dog la baba. Nansi inja yami la. Ngangizwa uzokubamba ikudadelo ngithola. Asizwaneke baba ngicela no more taking money to my sister, okay? Uyangithola? Kuhleke mkhulu. Thank you. Ngicela uvale. Thank you bafethu musani xhaphaza abantu. Ngiyabonga.